Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, ey'ndaweni zonke lapho nisibukela khona siyaphinda futhi siyanibingelela, siyanamukela. Uyalazi-ke lolu hlelo silibiza ngokuthi uStar Wami, right here on your favorite channel, Umjolo Show. As per usual, gama lami nginkudlala Matifana, also known as the next biggest thing la eMzansi. Uyazi ukuthi meke nje wangibona ngihleli kanje kule couch sesizokhuluma zona iy'ndaba ezithinta wena noStar wakho. Mhlawumbe uyafuna ukuyibonula ngelinye ilanga kakhulu ongakwenza uyasi-emaila to umjoloshow@gmail.com. That's umjoloshow@gmail.com. Right now we are using a hashtag ethi road to 300k subscribers ngoba kusele kancane ukuthi sifike to 300k. Suke sinama-guest amaningi ahlukahlukene sokhuluma nawe eceleni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje sokwazi kabanzi ngaye ungubani yini emletha la nanokuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Mtaka baba Nazoya bhuti mntana. ukahle qhawe. Hayi kungcono singezwa kwena. Mfethu ukukhala kusiza. Nazoya. Njengoba ungizwile mfethu ngiyi-introduce uMatifana. Iqhawe nginalo mfethu ubani? Usibude Mabukade lo mfethu. Awu madoda, Mabulala. Umqedwe wey'ngane zaselokishini. Ngiyadlala. Ugrade mntaka. Yeah mfethu kodwa nguSibu mfethu. Umjida wala kaMashu sinqonqaweni. Sure. Sesazi ke sinqonqa bafethu. Yeah. Kulele khona nje zonke izinto ngazenza khona nje mfethu bengidlala nebhola ke yabo. So uMabukado ke bese mangidla abantu kulayini. Mabukado. Sure bafethu. Ugcine ngokudlala ibhola kuphela iy'ngane awuyidlala. Mfethu akubanga isport sami leso ngoba nasesikoleni mfethu ngangayena umuntu osmart anti uyazi abantu besifazane mfethu badila nabantu abasmart esikoleni after school imali angiliphathanga isaka uyawazi amajeri yabo leyo nto. Mfethu yazi ngicabanga ukuthi isikhathi esiningi amajida noma amathekeni asuke efuna ukuveza izimo ey'kanje ozizelela namhlanje mhlawumbe efuna ukubona ukuthi ubani kwenzakalani. Wena yini ekubeka la namhlanje sihamba kanjani isitori sakho? Bafi. So la mfowethu njengoba ngingasho ngathi angiyena umuntu wabantu besifazane. Ngibeka la mfethu i-ex girlfriend yami. Sure. Ekunolwazi mfethu umuntu wesifazane emhlukumeza kakhulu mfethu yabo. So angazi mfethu ngaqala laphi ngibekephi kodwa la mntwana mfethu bangakuphi i-background nje siphushile naye yabo. Nolwazi siphushe naye mfethu. Ngifike kuyena-ke mfethu engatheshi ngithesha enengane mfethu angitshela ukuthi uba wengane yakhe mfethu umlahlile nengane mfethu iy'ngane mfethu ingakaqedi nanonyaka yabo leyo nto even inyanga. Sure. So athathe i-responsibility bro wami njenge-out because bengincane nolwazi blind but then mfethu wahamba wafika isikhathi la soluthi mina angisatheshi yabo. So njengoba kade ngingasatheshi mina iy'nkinga zaqala kumina nolwazi mfethu wazohamba mfethu angilandela khona lo mfethu lo mjida ekuthiwa King Zoso cathi into kanjalo mfethu yabo. Wangifikela nalabo bafethu kwenye impahla ekuthiwa Sihlukane yabo. So mefika nawo laba bafethu labo bafike bangilwisa blind bro wami blind bro wami wangena endlini yami mfethu ngosiyadlova mfethu bathatha into zami wathi uthatha into zakhe kwathiwa mina ngihlukane naye ngaphinde ngimtext ngimfonela akagcinanga lapho mfethu wafaka amaphoyisa ekuthenini mina nje mfethu angihlukane naye ngiphume kuyena kodwa manje bro wami sengitholela umuntu engiphusha naye siyabona olwazi uzama ukuqhubeka la egcine khona. Imake mfethu ukulandela abantu be-TV bazothathela into zakho uzotshela ukuthi ihlukanani phithi usebuyile futhi ubuya kanjani abuyele kwena? Lento ngivusela ngomhlwenga mfethu lento ngivusela ngosizo bro wami yabo leyo nto leyo. Ngoba manje mfethu lento into ayenza kumina unolwazi mfethu ngabuka mfethu yabo ngabuka umhlaba mfethu ngabuka mfethu umndeni mfethu ngalandela umndeni ama-family meeting bro wami wathi kumina mfethu indaba ngingasho ukuthi mina mfethu ngenzeni yabo zonke lezo zinto mfethu kuthiwa ngikhuluma iqiniso mfethu mina ngabuka mfethu yabo leyo nto. So manje ngine-relationship entsha bro wami njengoba sikhuluma esiphelile mfethu ngenxa nolwazi yabo. Sure. So njengoba ifike nabantu bama-TV mfethu wangibukanisa nezwe lonke kwathiwa kuhlukwane wathatha iy'nto zakhe ngabukwa mfethu
umhlaba wonke ngabuka mfethu ngiyakhumbula nje mfethu kwakhulunywa ngami ku Facebook mfethu kuthiwa kanjani futhi ngabuka bro wami but namhlanje unolwazi mfethu uyabuya uhlukanisa i-relationship yami. Ngifuna ukuthola la ekubuyeni kwakho ubuya kanjani kuwena emva kokuthi nahlukana kuleya show noma kufikelana laba bantu ngeke nasithola mhlawumbe isikhathi sokuthi nibe ndawonye niphinde nihlangane azathola ithuba lokuthi akuhlukaniseke manje with your current partner. Shutha na bafo yabo manje sengiyathesha yabo. Chere yami le entsha mfethu ngisizile ukuthi ngiphinde ngiqale phansi ngipick up yabo le nto leyo. So nami njengomjida mfethu ngenza ngayo yonke indlela ukuthi ngipick up futhi ngigrand yabo le nto and lo muntu akayifuni ngimali kumina. Shuthi ngenye day sithi shwi la masho sithi sikuyilokisha elilodwa naye ilinda khona. Sure. Lapha rooftop bafuzi yabuya yabo le nto. Yeah. So mase rooftop bafo hayi ngifike ngihamba namajita ama-2 siba-3 awunanga unolwazi la mfethu awunolwazi awu grand yebo. Manje mfethu yabo mangakutshela ivari mfethu yabo ngambona mfethu la muntu mfethu kuyabuya mfethu lo yakuthi lo ngisafuna umgcwalisela lo indlela ngigcwalisela ngayo yabo. So sahlangana kanjalo mfethu nolwazi ngiyazi ke le ngeke izifike kumuntu wami kodwa mfethu ngithi angikutshela iqiniso ngiphalaze nami uyikona futhi kulindele ukuthi ungangijaja nami ngihlezi ngiyijaja cause unolwazi mengekho mfethu anginendawo ngimfuni ngiyamzonda ngiyamnyanya but unolwazi mekwaba lapho wami azi mfethu imali yonke ngiyiphethe ngingamnikeza yonke mfethu umeke wakhuluma ngiyatatazela ngijuluke wami kube manzi phansi kitide mfethu ukuthi kwenzakalana yabo le nto kusho ukuthi masihlangane e-rooftop naye mfethu yabo le nto le hayi sikhulume naye nolwazi hayi mfethu kanje yabo yena lo engikhulumisa ngilo ngimzama umshanga umzimba kodwa manje lo muntu mfethu kunalento mfethu lokithi mfethu yabo and up ngaleyo day mfethu ngihambile ngiyoncika kuyena yabo le nto leyo so safika ngaleyo day mfethu ngazenza izinto engekho right bafo yabo njoba ngisho ngithi mekwaba khona mfethu ngazi wenzakalani so mengabe uthi wawoncika kuyena wamshaya nje yami wamnema ingamjobsa nje yami umjito uyahleka mfethu lento ayihlekisi bro wami ngoba mina mfethu lento idemoni mina mfethu iyangilimaza mfethu iyangihubatha lento le mfethu yabo so lo muntu lo mfethu into engiqaya lo muntu mfethu athi idemoni mfethu lo muntu lo mfethu nini mangukuthi kanjani mfethu angimfuni mfethu lo muntu abona ulwazi angimfuni bro wami angimfuni plan but mekwaba la ezosho na ukuthi le ngamshishi le engenza inyoni yabo le nto le kodwa manje mfethu unolwazi bafu yabo njengoba ngize la istory ngize ngaso sokuthi unolwazi mfethu angimfuni ngifuna aphume empilweni zethu mfethu ngifuna ukuprowa manje bro wami yezwa le nto le sengibekile mfethu inkomo mfethu ziwu4 manje yabo le nto le kahle ngoSeptember mfethu ngifuna ukuthi ngitshwi kamama ngifike ngidedele izinto eGrand ngoba ngiphethwe kahle mfethu but unolwazi uloke busy mfethu eyincapha kumina uyangilandela yabo le nto so into engifuna ungisize ngayo mfethu mina namhlanje mfethu ukuthi nolwazi aphume ekuthina mfethu ngoba ulandela umemo mfethu yabo ko Facebook mfethu uyamlandela umemo amsendele ithombe yabo lento engitshela ngayo ukuthi ngihamba unceka kuyena ngathi ngiyathola sengithola ngeyithombe kamemo nyaza lapha uyayizwa le nto le ngithi ngiyathola mfethu thola ukuthi kukhona into engede ngiyikhuluma nayo nolwazi ngoba phela mfethu ukuthi ngahlukana nolwazi yabo le nto akusho ukuthi uma kusuke mfethu ngihlangana nengane yakhe mfethu yabo manje sesiyabo le nto le kodwa mfethu mangihlangana nengane yakhe mina isayingane kumina ngiyakwazi ukuthi mfethu ngiyihlanganisele leyo ngane ngiyinikeze ukuthiza yizwa le nto mfethu manje mfethu kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngenzela ingane yakhe into ethize usiyajika unokwazi hayibo ubenzela ingane yami into ukuthi mfethu ayiwo leyo nto leyo mfethu ayisafiki kahle kumama mfethu umedem mfethu uyangincanywa mfethu ngiyamncanywa mfethu umedem yizwa leyo nto leyo mfethu uma ibeneficiary loyana usho kumina mfethu uma ibeneficiary mfethu ngiyamthanda lo mntwana manje unolwazi mfethu busy mfethu uyabuya mfethu yabo nje bebuya mfethu angazi angani noma fanele ngeke ngisho ukuhlala kamasho noma fanele ngidale kanjani mfethu mina ngifuna ukuthola ukuthi njoba waya kuyena wafika wazithola umshaya umgqema manje uselokhu ebuya into kwaku once off noma mhlambe into yona lokho njoba ushilo ukuthi umuntu onako ukuthi nibonana leso sikhathi mase ulose control ungazi ukuthi wenze njani so into mhlambe yenzeke nawe and then noma into yenzeka kanye then wathola iopportunity yokubuyela kwena baf unolwazi asibonani naye njalo mhlawumbe sisabonane kawu3 kawu4 oqala kade sanakwenza lesa sigemegeme bethu ngibona nje yelo ntuza e-station mfethu yabo angigcwalisele hamba nabangani bakhe bephuma ukukhithiza yezwa lonto so mhlawumbe ngisambone kahle nginemali mhlawumbe kawu3
ngambona nje mfethu lapha e-rooftop nami ngiliphethe isaka mfethu yabo and ngangifuna umgcwalisela ukuthi yabo labo ngizoba sisusa phansi ngobakhipha li ngababhejela kusho ukuthi wabona mfethu ne opportunity kwase kube leso yilolo suku mfethu esalontuzanga ngalo kanti nami ngalolo suku lolo mfethu ngangizoyijabulela lethe umedem hayi hamba ojabula kanti ekhaya mfethu yabo kushukuthi ekhaya khona intwana yasedladleni yakade yenzela i21st yabo leyo nto le so siyijabulele wasethola i-opportunity it's not like siyabonana sibonane nalomuntu lo mfethu uveze ukuthi njengamanje umama akekho uyini ehambisa umama ukubona izithombe zakho nonolwazi nindawonye ifikile kuyena noma mhlawumbe ubone ngazi ukuthi wena usubuyele back to nolwazi umama wazi ukuthi mina ngibuyele kunolwazi bafu so inhloso yokuthi uze la yini to prove a point kuyena umtshela ukuthi mama uyazi ngikukhathalele uyazi ngiyakuthanda ngicela lento le uphume kuyona angithandani nalomuntu ngifuna izwe lonke libuke umhlaba wonke ubuke ukuthi angithandani manje nonolwazi weshaya khona bafu angithandani nolwazi angimfuni unolwazi ngiyamzonda unolwazi uyinje unolwazi umama mfethu ngiyamdinga mfethu empilweni yami yabo le mntwana mfethu ngiyamdinga bro wami njengoba ngiyila mfethu ngizoprovela yini point lokuthi mina nonolwazi asijoli yabo lezi taloke ezenza unolwazi mfethu lo edlala ucabhayiyana angidlali mina naye mfethu ayizwa leyo nto leyo asidlali umama ngiyamncane into engizelela ukuthi ngizoprova lelo point olishoyo bafu mfethu uthe umama njengamanje akekho eduze kwakho mhlawumbe i-communication yenu uyakwazi ukumfonela noma akawabamba ama-calls akho njengamanje akawabamba ama-calls ngiblockile ku-WhatsApp ngiblockile ku-Facebook asixhumane ayizwa leyo nto ngeke ngamshayela ngisho iround hayi akayishaya meweza nje kuthiwa hayi Sibusiso hayi khohlwa tsotsi uyazoza hayi mfethu mhlawumbe akuzame mina ukukhuluma naye yabo inamba yakhe awuyidelete kangangani mfethu ngadelete inamba yakhe beneficiary le yababa makuthiwa ngithulile manje labo bama life police bawe bethe i-beneficiary kaSibusiso wena mama woza xoli yezwa leyo nto le okay my kit cat lo yapro wami mfethu my kit cat lo my khulu ukuthi ngiyamncanya lo yamntwana in and out wayezwa leyo nto le hayibo uMiss Azania lo yaphethu nginike inamba yakhe ngizama ukuthi ngikhulumele naye sibone ukuthi mfethu ngiyamncanya lo yamuntu mfethu we ma nasefonini yami yabo usave my person my person mfethu my person lo mfethu mfethu 064 okay imake mfethu ngicela ukuyithatha mfethu bangasho abantu ukuthi bangaze bathathe inamba kamama mase kujuluka indoda lapha ngengalo lapha ngithe umuntu esifazana akalwele kodwa laphana yabona nje mfethu uvela ubona mfethu kodwa manje mayabuyibiza hawo sebe inkabi izovele zithi hawu ngiyamthatha lo muntu lo mjito umncama manje mfethu umama loyana mfethu yabona mfethu ngibambele mfethu nawe uyidelete leyo number bafayika hayi khuleka umama loyo cela ungifakele ama headphones wakho namfana ngizwe mfethu khona sisumuza ukuthi so njengamanje bafowethu sifonela uXolile sifuna ukumtshela ukuthi uSibusiso lo uthi mfethu akathandani nonolwazi asibone ukuthi siyamthola yini no yangena yani hello hayi kunjani mama ngiyaphila njani ngiyaphila ukhuluma noMatifana la kumjolo show umjolo impela angeni mina ngikhuluma noXolile ngithuswa umjolo show angizwa sesi ngithuswa igama lomjolo I know ungathuki sesi nginomuntu la othi ufuna ukukhuluma nawe ngoba ukwi relationship nawe igama lakho uSibusiso angithi uyamazi uSibusiso lo othandana naye mama hayibo uyena lo ngifaka kwezomjolo manje uthi uyabona ukuthi usuhambile uhamba ungavalelisanga kanti phela uyinto yakhe yokuhleka uhappy ngawe and ufuna ubone ukuthi uyimisele kanjani ngawe hey ayikho into engifuna ukuyikhuluma naloyo mina yabo loyo ungenze ngehlelwa yi-self esteem ayi into engaphinde ngikhulume naye kanti mengabe uthi ayikho into ongayikhuluma nawe mama yini inkinga cause yena
ubona ikusasa nawe ngathi futhi ubethi uzovela nje ekhaya ngabo September mhlambe nake nayixoxa into kanjalo. Hey noma ngabe sesixoxile kodwa nje ayisekho ngoba nje indlela abukise ngayo ngami. Yabo nje angazi ngisho nokuthi mengikhuluma naye yini nje ngingayisho kuyena. Ukhona la ngingakukhulumisa naye mhlawumbe ukhulume naye Xolile. Hey angisafuni nje ngisho ukukhuluma naye. Mama uyaphila kodwa? Mama. Xolile. Hello? Nangu Sibusisi. Yebo mama uyangizwa? Hayi wesibu ngicela ubuyisele ucingo kulobhudi ngoba mina ngifuna ukukhuluma nawe. Cha ngicela ulalele mama. It's not like yakudelela or in. Bengeke ngize la ukube lento ayibalekile uyabo lonto. So ngicela ukuxolisa ngalento Yini nje ongayichaza wesibu ngoba phela yonke into ihlelobala. Mama ngicela ungilalela ngiyaxolisa ngento engikufake kuyona angijoli mina nalona unolwazi angijoli naye mama namanje ngisasho kwenzekeni pho unolwazi ungiframile sayonibeka embedeni nobabili ngisaphumula mama unolwazi ungiframile le story ngitshele sona bekuyisona mama it's not like ngijola naye unolwazi angimazi ufunani kumina mama wena ukhombisela ukuthi wena you are not over unolwazi so mina indaba yami nawe nje ayisekho cha ngicela ungilalela unolwazi ngoba yahlukana nami akafuni umuntu ozosondela kumina yabo lona ngokwakho ufisa ngabe impilo yami iyaphela kodwa manje mama ngithanda ukuthi nawe ukube ungathi uyakuvumela lokho ngiyacela ngifuna ukuprova kuwena ukube bengakuthandi Xolile ukube bengakuthandi bengeke ngize ngiyibukise nezwe kanje ngizobhala la yabo lonto le ngiyekwenza lokho ngoba ngiyakuthanda ngimisele ngawe mama ngiyacela nami I trusted you with my whole heart ngashiya konke ngadela abantu bengitshela ngawo ukuthi wena ulungile wena u this and that kodwa mina ngathemba wena kodwa buka manje ukuthi whether that put me ngiyacela Xolile emaxolile kanti wena usamthandi nobafa awumthandi yini like not anymore ngimthanda ngenhliziyo yami yonke wathi bengi awusamthandi manje yazi mina mfethu bengimthanda usibu ukuthi ngifuna ukuthi into angenze yona uyazi ukuthi mina ngigcwele ko Facebook kubukiswa ngami le ntombi yakhe ihlekisa ngami ko Facebook ize senda nezithombe belele wena ungathini ngale yonke uwena nje cha mama ngiyaxolisa yonke le yonto le unamanje unolwazi uzama ukuprove ipoint elingekho alikho iphronta efuna ukuliprove unolwazi ngicela wehlisa umoya ubuye esikhulume njengabantu abadala njengoba ngibiza le show le ingoba ngifisa ukuthi ixazulule into yethu siqhubeke siye phambili mama uzoyicisha kanjani yonke le nto uzoyicisha kanjani okay mam mhlawumbe senze kanje unolwazi usanayo inamba yakhe Ngicela ngibambele kanjalo nje sisi. Ngifuna ukuthi usanayo nani yabona ukuthi usana inamba yakhe usayisevile kwanamba yakhe. Ukuthi una bengimbuza. Okay before yakho bafu. Mama ngiyacela wehlisa umoya mfethu uyiyeke lento ngiyacela bandla ngiyakuncenga. So sese ngifuna ukuthi la ngizama ukuthi mhlambe mengi-eda la unolwazi siza ukuthi uzofika athini yena yabo. Khona mhlawumbe uzozizwela yena because angikholwa ukuthi wakwakhuluma naye. Ngikakhuluma nje naleso sibebe ngoba sivele nje saqhamuka sesingisendela ama-video abo belele. Hawu. Kodwa mama akuwona ama-video angikaze mina ngilale naye unolwazi mhlawumbe ngaba yey'thombe hayi ama-video ngiyafunga. Okay sisicanga ngibambela kanjalo. Manje loyo uphikani uphika ukuthi usende nama-video. Ngine-proof mina la efonini yami angikhulumi ngento engiyiphuphayo noma engiyicabangayo. Okay canga ngibambela kanjalo sisi ngizama ukuthola unolwazi yabo. Canga ngibambela mfethu ifoni yakho. Yebo sawubona. Hello. Yebo njani? Yebo ngabe ngikhuluma nolwazi. Yebo nolwazi ukhulumayo. Ngabe ngikhuluma nobani? Ukhuluma noMatifana la kumjolo show sisi. Matifana, angimazi Matifana umjolo show. Kushuthi sine show la sisibizwa ngokuthi uStar wami and nginomfowethu la uSibu uthi ufuna ukukhuluma nawe because manje ungathi ukwenza kabuhlungu empilweni yakhe. And useyabona ukuthi ngeke usekhathele kahle ufuna nje ukuthi utshele izwi iqiniso.
Usibuka kuphi lo? Usibu kanti usibu uthandana nami ex yakho. Mhlawumbe ngibuze kanjani. Oh, usibuka umuntu wami. Yewona sifebe. Ungazongihlanyela wena uba umuntu wakho wena. Uba umuntu wakho wena. Ungazongihlanyela wena yeso. Wena olwazi ngikhathele wena yeso. Ngikhathele wena nolwazi ubhizi umoshana nempilo yami. Yini inkinga yakho wena? Onani ulaka sibuka. Yewona sikhibile uhlukane nami wena yeso. Yewona sikhibile. Ngizomela kanjani ke mina into yakho? Yewena ungazongitshela leyo nto wena yeso. Ungazongitshela leyo nto yeso. Wena uyisifebe, uyintsha, uyisikhibile, usathane, uyangiqasula mashit. Uhlukane nami wena. Yeso. Uhlukane nami wena into awuthanda ukuloku umoshana nempilo yami. Oh, baby, angithi phela. Akho baby la futhi awuthise awuqoqoqoqa namazwi akho. Futhi man, ana baby la. Uba baby wakho. Wena wafika nabantu bama TV ekhaya. Wafika nabantu bama TV wacacisa ngokusobhala ukuthi awusafuni lutho phambi kwami. Manje yini ekwenza ulandelane nomuntu wami? Ungifunani olwazi? Ungifunani? Yini ongifunayo? Ungifunani olwazi? Angithotho mina nginalutho. Wena ulandela nje baby. Enqama masim. Hamba ofana olwazi yeso. Hamba ofa uyintsha wena. Yeso, mina ngisoze ngaphinde ngathanda wena ngiyakunyanya. Usathane wena yeso. Usathane wena. Lafu besinawe izolo. Ubunami ngephi izolo? Yabo usaqhubena la matrix akho. Usaqhubena la matrix akho. Usaqhubena la matrix akho nolwazi. Methwe uyaxolisa kumina. Uxolile. Ngiyacela. Mutshani iqiniso umuntu. Xolile. Ngithembe kanjani? Izolo ngithembe kanjani? Xolile, ngiyacela my beneficiary, ngiyacela Themba lami. Sandwa sami ngiyacela. Everything for you. Mama ngiyacela mama. Ukuthi ngikwazi ukuthi ngikufake kulo msebenzi. Mfethu ngisacrifice imoto yami ukuthi ubukeke uhloniphekile. Mfethu kodwa yini lo ngenza yona? Sandwa sami akuyona ilento ecabangayo. Lona udlala ama games mfethu. Ngiyacela uxole. Ehlisa umoya sikhulume lento Xolile ngiyacela. Yazi ngayixolela zonke izinto kodwa angikwazi uxolela into engale. Xolile ngiyacela wani ngiyacela Themba lami ngiyacela sandwa sami. Ngicela wehlisa umoya. Full off nolwazi awuthule man. Awuthule wena nja. Full off. Sifebe. Satan. Usakumina umthando. Fusa kwena nolwazi yeso. Full off. Nokuthi ukufuna. Okay. Mom. Yazi sibu angiyikhonza yonke lento. Okay, kulungile. Ngicela ungilalela kanye mama. Ngicela ungilalela kanye. Lo sathane lo. Mama, ngiyacela ungilalele. Uyabo lo sathane lo. Ngicela silande umngani wakhe nasekuqaleni ayimela lento. Sengusathane manje. Urubbish wena fuseka awuthule wena. Awuthule. Fall off wena. Sifebe wena. Zakho mina manje. Hayi 4 wena bafu ngicela sifonele le number le uzodwa lo bafu umngani wakhe lo inja le yabo bafu lo uyinja usathane ukwazi ukuthatha abantu besilisa azolana nabo phambi kwendoda yakho umuntu onjani lo okay nolwazi azodakwa lo uyavuma mhlawumbe ukuthi sifonele umngani asimceli bafu sifonele umngani wakhe sifonele 4 uthule wena nje futhi man okay ngicela ningibambele mfethu cha ngiphinde ungenzele seyiphinde yasuka la inamba kaZodwa sathane sengithukile mfethu nami manje mase ngibona unolakani cela ningibambele nje kanjalo I'm trying to add uZodwa la sibone ukuthi kuzokwenzeka yini Okay ngizobamba vele uphoqelekile wena nje yazi nje ifilimu phela le yazi ifilimu wena nje mfethu wena nje ngeke wena sihlukana naye vele fusekwe ukhulumani wena sisathane ngokwakho amanyala Musilokhu ngithuka vele uyangithanda ungangijwayeza bona awungazi uqala nje okay cha ngibambele la ngicela ni okay sibone ukuthi iyaringa yini okay mayibamba nje uZodwa mfethu uhlala kuyena meke nje wayibamba uZodwa ngifuna khulume nawe angakhulumi ngisho nami okay Zodwa Hello kunjani Ngiyaphila njani Mfethu angiphili mfethu ngidlalo sisathana unolwazi mfethu Dlalo sisathana unolwazi mfethu namanje mfethu ubhizi ulandelana nami ngiyakumazi ukuthi ufunani empilweni yami mfethu unolwazi mfethu Hayibo busisi emakuchazele
makuchazela uNolwazi sahlukana naye ngiyakhumbula ngakutshela Fan Square uyabuya uNolwazi mfethu usendela umuntu wami mfethu umsendela izithombe mfethu silutho cha ima mfethu yazi inkinga la ifikiwe khona mina zodwa ngifuna ukutshela iqiniso uyabona uNolwazi mfethu angimazi ukuthi ungenzani mfethu njalo uma ngambona uvele mfethu ukukhamba inqonda akazi kwenzani manje ubusy manje yabo manje ngizama ukuhlukana naye la ubusy ungibiza ngesithandwa sakhe mfethu ima ngilalela ima uyakhumbula ukuthi sisise ngakutshela ngoNolwazi uyakhumbula ukuthi ngakutshela ukuthi uNolwazi akalungile uNolwazi akuyena umuntu oright uNolwazi ushevu uNolwazi ngakubulala uyakhumbula ukuthi ngakutshela kukaningi ngikutshela Abona sibose siwaphinde wabuyelana noNolwazi ngoba phela Angaze mfethu ngibuyelana noNolwazi mfethu wafika ngishanga etrick mfethu isekhaya 21st wahamba nami mfethu lalela sibose uNolwazi uyaphakatha uNolwazi wadlisa kudala namhlanje kade ayidlisa wezodwa wena uhlwane noZodwa nini inkinga yakho wena efofo wena wonke lawo manje mfethu inkinga imani into eyenza ukuthi ngikede Zodwa la ingoba sekwenye ishow la yebo le nto le so le show le mfethu kuzokhulunywa la ngizama ukuthi ixazulule le ndaba le yebo le nto le umama la uxolile le ngithandana naye manje ukhona la uxolile usendela uNolwazi mfethu izithombe mina ngiyinqunu mfethu uthi yezo Zodwa uNolwazi manje namanje ubhizi uqamba manga mfethu uthi mina ngiyajola naye mfethu cela ukhulume mfethu okay wezodwa umatifana lokhuluma naye yebo futhi ukukhuluma kanje ngomngani wakho uNolwazi i-friendship yenu uthiye because manje indaba osoyikhiphile engaka hayi ngiyamsola ukuthi baxoxana naye nambe ngisela naye ngenaphi ithatha zonke into ayisho mina angixoxane sibusisi kodwa ngayibuka nami yabonze kanje sifane sibhekile ukuthi ngempela kanti bangaki lapho awulungile awulungile kade Nolwazi ngicela uhlukane nami wena Nolwazi cela uhlukane nami mfethu yes awufuni ungibona ngiphumelela wena akaphilile ngoba kade ngangimtshela kahle wena sibushe banabini cha ngisheba wapinzini mama okay wena Nolwazi phela udla nabangani bakho hayi mina ngithandana nesibusisi Zodwa yebo ngiyabonga kakhulu mama into kade ngiyifuna ngiyitholile kuwena ngicathi ngizosala nabo laba bobabili ngikwazi ukulungisa indaba yabo noSibusiso ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho mina ngisola ukuthi bamthengile uZodwa wena futhek wena futhek indaba yakho usifebe wena uyinja wena wakulahlelani babo wengane Masimba Phizo hamba ufakana nonyoko endabeni zakho wakulahlelani babo wengane wena yini ethi wena ulanda unyoko makusuke kunenkinga ungena yaphi unyoko endabeni zethu angithi nama ezogijima okhuluma nonyoko ekhuluma lapha ekhaya yini inkinga yakho yini ungafuni ukuphuma kumina wena sisathana wamasimba wena yezo wamasimba wena lapho bangena ungibuza bakwengane ngoba nangakuxoxela isiqiniso bakwengane usuhlekisa ngami awuhambe kuyofuna ubaba wengane yakho kuhlukane nendoda yami iyamlobola-ke mina ngiyakutshela-ke kuhlukana-ke nayo khuluma nokuqoba amadoda abantu usibowami ngeke uzumnungu wena Nolwazi wahluleka mina wena Nolwazi hey lalela wena wahluleka mina hamba ufuna lesikhothelo wabo wengane yakho obhizi washana nemoto lapha nizama ukubona nishawa ama-catalyst lapha fuseka indaba yakho khathi angisekho nje kwiligi yakho angikho kwiligi yakho lesikhibili lesi wengane yami ngithandana nobaba wengane yami enqaneke unobaba wengane wengane wena wayiphika lo ngane wayikhipha wena yiphi ingane okhuluma ngayo unobaba wengane abawu-2 ngimkhipha uNolwazi ngimkhipha ukufana kwabo yakho lo okay Xolile hello usoyizwile manje indaba ukuthi ihamba kanjani angazi noma uyayikholwa noma uyikholwa but ubafu bethu ufuna ukukuprovela ukuthi inhliziyo yakhe ikuwena uyakuthanda kakhulu futhi ufuna ukuthi nilungise izinto nithandane nje kamnandi so noma ngingangenzeka I'm nje emva kokuzwa yonke lento le okay mhlawumbe into engizoyicela kuwena ngicela ukuthi unblock because ngizwela ukuthi ubusumblokile mhlawumbe noma okuningi ngingasekwenzekanga la kwi-TV but nikwazi ukuthi nixhumane mhlawumbe umnikeze isikhathi and try to find out ukuthi lento ayishoyo ihamba kanjani i-second chance ayikaze mfethu yambulala umuntu
Ungambona mfethu njengamanje mfethu la yazi udabukesela ngisho nami la. Bese uyazi naye ukuthi mina bengimthanda kangakanani. Mama ngiyacela Kodwa leli nje, gama hey, lokuthi awungitshele leli gama nje lokuthi mfethu wena ubungithanda mama. uwena-ke uthola amavidiyo njengalawo egcwele ku-Facebook abangani bakho bebuka wonke nje umuntu okwaziyo ebuka yonke lento kube kwaziyo ukuthi umuntu wakho lo. So unevideo yabo benze umdavazo. Nginevideo Ayikho leyo nto, nginey'thombe behambe ey'ndaweni benzani le ngane iyasenda njalo uma behambile le ngane iyasenda. AI buff AI buff. Okay Xolile. Iy'thombe anginankinga nazo. Ungisendela amavideo ocansi labo uyazwa. Ayulisende. Okay, ngizosendela. Ayulisende mama ngeke. Okay, niqedele kahle indaba yenu uzom-unblocka ngani? Ngiyakucela mama. Yabo nje ngizathi Axolile ngiyacela mfowethu. Ucelwa yimina, cabanga ucelwa yimina. yabo njengamanje ungathi ngisephusheni Xolile mfethu angikholwa ngiyaxolisa. ukuthi yenzeka kumina lento. Okay, but enze isikhathi sakhe phela mfethu unikhuluma. Sazoxabana. Okay, kodwa uthi ucabanga um-unblockile. Xolile ngiyacela mfethu. Okay, ngiyabonga kakhulu Xolile. Nangethi uyakuthanda kubafo la. Hey, ange. Awu mama. Awu ngathi ngasho. All right, mama. bye-bye. Ngathi uyi-beneficiary mama usuyangi. Hayi mfethu. Kodwa Ngizamile. yabo le ngane lethu nolwazi. Yangijwayela bafo. Yabo uzokuthiwa amajita abulala abantu besifazane kusuke kunje. Mfethu. Yabo lento eyenziwe nolwazi bafo. Yabo lento eyenziwe nolwazi bafo. Kwajuluka mina ngingahlangene-ke nale ndaba. Kodwa-ke okubalulekile ukuthi uXolile utholile. Angazi noma uzoyikholwa le ndaba noma ngeke azayikholwa yena. Okubalulekile ukuthi njengamanje siyikhulumile yafika kubona bonke abantu. Angazi-ke kuzokwenzakalani nge-friendship yazodwa nonolwazi ngoba phela le ngane ivele yafika la yakhipha ibhomu after ibhomu. Ibhomu after ibhomu. Ayi kodwa nawe nje yami. Like mfethu intombi yakhethwa like angithi ukubona uma ngabe kukhethwa inyama esitolo efrijini. Inyama mfethu ngisho umfazi. Yabo. Umfazi mfethu awuvele ubone nje umuntu ngoba emuhle mase uyathatheka. Izinike isikhathi ubone ukuthi ikhamba kanjani. Kodwa-ke sifunde emaphutheni. Mhlambe nawe uney'nkinga ezisinda umjolo show@gmail.com. That is umjolo show@gmail.com. Kukwena ukuthi ufuna ukuza kusilungisa umjolo, uzolungisa iy'nkinga zakho zomjolo noma ufuna ukuza ngapha ku-Star wami. We've got you. Sinamashows amabili enzelwe wena. Ngomiwe mani. Yabo nje mengiqeda la ngiphuza amanzi, ngehlise lokushisa okungibambile. Ngakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Akhohlwa-ke futhi uma ukuthi unomcimbi noma ngabe uhlobo lomcimbi, ufuna u-DJ, ufuna u-MC, email dlala_matifane@gmail.com. Iyona indlela okwazi ukuthi ungithole ngayo lapho. Ngifike ngizokusakazela inamba noma ngizokuphathela uhlelo. Sihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi sizobe siphethe bani nendaba yakhe futhi izobe ihamba kanjani. Danko is thank you.